Sawubona, ngiyathemba uyaphila kunye nomndeni wakho. Hawu, ave kumnandi ukuhlala nomndeni wakho nixoxe izinganekwane. Ngenganekwane ungafunda okukhulu, okunye ongakufunda ukusebenzisa umqondo, nokunye futhi ongakufunda ukulalela. Nawo umsebenzi engawenza omnandi wokuxoxa inganekwano nezingane zakho. Nibe nixoxa, nibe nifunda ukulalela. Hawu, awuthi ngenze umzekelo. Wasukasukela Xhozi, kwakukhona izimuzimu elalihlala endle, elalithusa. Lezimuzimu leli lalithusa kakhulu futhi laligangile. Njalo abantu mabalele ebusuku kuba yilona elihamba ebusuku lingene emizini yabantu. Hawu, lezimuzimu lalikwazi ukuthi lebe izinto zabantu. Nawe thatha ithuba lokuqedela lenganekwane. Hayi, noma wena nomndeni wakho ningahlala niqambe eyenu inganekwano. Nithi manithola isiphetho, isombululo sakhona kube yinto enhle, efundisayo, ekhuthazayo. Uzame lo msebenzi ekhaya, uzobona umehluko. Izingane zizofunda ukulalela, nawe ufunde ukulalela izingane zakho.